konke akufikele kuyena Babugumede ukukhulumile noSisigumede lokho kushoyo ukuthi ufuna ukuthi mase efikile ekhaya uyozalisa izingane kodwa ufuna ukuthi ikhuliswe yena. Ngikhuluma kuba Kuyena phela uMesisi unkosikazi wakho lo wamthela ngenyongo wacaca. unkosikazi ungakhulumi phela akuningi ukuthi akukuningi kutheni usho konke okunkosikazi mesafika umtshela senishadile abone ngezinto sezenzeka njengendoda ngoba umuntu indoda afanele kube khona le kufa umise khona umhlwenga ube sumvezela unkosikazi ukuthi wena umfazi la ekhaya ushadile la ekhaya konke uzolalela into yala ekhaya njengezingane ngifika nezingane ngiyazi ukuthi ukhona unkosikazi ngeyihlala engalambi futhi le ngane ngiyamtshela bese ngiyoyikhokhela ukuthi ngoba ngiyikhokhele izingane zami ayikho ingane ngikuthiwa angiyikhokhele Okay. Njengoba zonke uyilanda lapha njengoba ngiyilanda lapha ngiyikhokhele kodwa ngiyilandi futhi kubantu bonke Uyazi mama lolu daba sake salithinta lapha sikhuluma ngokulala. Phebeza. Silamisa ilamanisa umfana lo. Cha, ulanywe wena la ekhaya. Ilanda omunye umfazi. Namanje usanqaba. Serious ngale mbuzo wakho. Mamdebane lalela. Uyabona la ekhaya. Ubaba wazi wendela kweliphakathi. Sibahlanu nje. Ubonisa imbancane. Hayi sesibancane kuba lababili abasekusele sibathathe. Isibongo sakithi siyaphela. Awuzeli wena. Izingaki ingane la sikhombisa kuphela. Ufuna uzu 1200. Ngasho ngifune ngamashumi amabili. Ngachaba yini? Hayi Mdebane. Wakwabona abantu neqhululu 20 kwini. Kunani yini ehlukile? Nakho ngibaqhulula u7 nje injani njengoba baqhulula u7. Mana Depo. Uyazi mina into engiyicabangayo la Sona sisakazelo sami Depo idepo le. Mana phela imamchaza. Chaza. Ongcono ke ngivumele ngithi intshi ngaphandle bese ingane kuya sisekhaya kunjani lo? Uyazizwa ukuthi nondaba? Awu. Uyazizwa yini ukuthi uthini? Ngani Awuphinde le nto akuyisho njengamanje. ngithi ngivumele ngizama ukuthola nje ngaphandle ngixoshaqoshe lapha. Ayikho into etheni lokho ngifuna abantwana. Abantwana Ehe. uhamba ulala namantombazane Angithi ngifuna ukwandisa isibongo. bese lezo ingane zihlala phi ngani zaleyo mantombazane Khona lapha ekhaya phela umama. sibe namaveza ndlebe la endlini Iveza ndlebe kanjani siyixoxe. ngokusiza kanjani nondaba ngoba uyawazi amantombazane la ayokuthalisa amajazi amantombazane athwalisana ijazi la ngaphandle uzolobe ulathi ingane namakhanda amakhulu uthe zakho la khanda kuzona ezakho Yayazi mina yakithi ingane ngiyibona la. Uthi yakithi ke. Mamdebane ngivumele mntakwethu. yasithatha ke nje isithunzi into ongakwazi Ngivumele. ngikuvumela ukuthini Ngisitshintshi nje kabili kade. uyayizwa lento oyishoyo hayi wena unenkinga shela hayi unenkinga wena mofuna ingane nakho umbhede nakho Umfazi maphela zoyithini nje. Uzokumela ukwebuza njalo. linde wena Yasamama. Ngingeni lento yakhe. Hawu. Elabankashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nenabendlondle nophapha ekhanda sibingelele kuyifundazwe zonke khona eNingizimu Afrika le Black Live TV kanti igama lohlelo wabuyelana emendweni elami igama ke uKing Sicaka ngolapha kaloqo mfoka amancaza kancane ayidede lentombambe esukeni umbambathi emhlane amagwala yabonga nganza kwethu support nothando leliveza usuku nosuku subscribe and like and comment and like nenza yonke nje into eniyenzayo siyayithanda leyo nto qhubekani kodwa ke sibingelele isihambeli sethu sosuku siza ukuthi size ngani kwenzakalani ngaye siqale nje egameni phezulu sawubona ma Yebo sawubona bhuti. ninjani Siphilile njani? hayi sikhona thini ubani uma Umama Gumede. wabe phakathwayo Yebo. hayi ake sizwe mhlawumbe udaba lika Maye nokuthi kwenzakalani uma wabuyelana nemendweni Hey, inkinga zomhlaba ziningi bhuti. yeah Ngokuhamba emhlabeni, hey umyeni wami. Uyena kade ngithwesa inkinga nje kakhulukazi. Hayi ngokuningi khona. Bengithwesa inkinga nje ngokulokhu ebuyisa ingane ekhaya, ebuyisa ingane ekhaya. Inyanga nenyanga. Uma ngihlala phansi naye umyeni wami ngeke. Asike sihlale phansi
sixoxe le ndaba okubuyisa izingane ezingaka ekhaya. Yeah. Angitshela ukuthi kufanele kwakheke umuzi wakwaGumede Hawu. uwande. Okay. Ngithi myeni wami. Ngcono ukuthi umuzi ke ongcono ke ungabuyisa omunye kumnakwethu ongasenani. Awunankinga nesithembu. Hayi anginankinga bhuti nesithembu Okay. nakancane. Kunokuba lokho engibuyisela izingane eziningi izingane manje nami ngiyasindela egcineni ekutheni lezi izingane lokho engibuyisela zona phakathi kwekhaya. Hayi umyeni wami shaya phansi ngonyawo. Shaya phansi ngonyawo ukuthi ngeke ngikubone lokho ukuthi yena abuyise omunye umakoti la ekhaya. Yena into ayidinga ukukhuphula isibongo kodwa ufuna usikhuphula ukuthi andise izingane. Alokho andisa izingane nje ekhaya lento engayizwa nje kahle mina evele ngiphathise ngekhanda nje lokhu abuyisana nezingane mengimcela kwami cha akakuzwa. Manje le nto yazakholela ekutheni hayi uthi hayi uyashiya la. Ngabuke ngabona ukuthi angeke ngophumula ekhaya mhlambe nawe uzokabuyisa umqondo ukuthi kufanele angivumele phela lento engicelayo kuyena. Yebo. Mana ke ngiyayibona le siqhamuka sizimuncu kanje. Ngitshele nje ngokuqala kwenu nizwana nithandana wakuumuntu onjani nahlangana amagazi ahlangana kanjani ukuze nibone ukuthi cala singashada sibe abahleli ndawo. Kade siqala ukuhlangana ngoba kumnandi kakhulu. Yeah. Bekumnandi ngalendlela ongeke uyicabange nawe. Sahlangana nje endleleni sahlangana thina epolice station. Okay. Ngangokwenza enye lokhujana affidavit sahlangana epolice station naye saxoxa sacelelana inamba kwaba kuhle ulabe liqala uthando lethu lakhula kanjalo sasafika emshadweni. Hey into isemthethweni yazi. Hayi wangiqala emthethweni iziba semthethweni. Ukuthi yebo nanokuthi ke phela epolice station sasozenzela ezinye izinto kodwa sasezi shuthi kwavele kwahlangana ke. Angithi esikhathini esiningi abantu even kulezi zinto zamjolo mabehlangana kuya kuba nezingxoxo uthola ukuthi bazobuzana ukuthi omunye uthandana omunye iplan ithini. Lokho kwagcina ukukhipha emendweni wakho nake naxoxa ngakho before noma into equbuke nje sanephakathi. Hayi ivele yaqqubuka sesishadile. Yaqqubuka nje sesishadile ukuthi hayi bonanga umuntu singakaze sixoxe lutho phambilini sisaqala ukubonana. Kwakukuhle nje kuyimina phela. Yebo kwaba kuhle nje kwaba kuhle ayiguqoqi umyeni wami sesishadile ayike wangijikela eswini. Asayingeni lena. Hayi akasayingeni sefuna ke manje usengenisa izingane lesezinqwaba phakathi ekhaya. Shuthi njengamanje umndeni wakhe nowakho bake baba nakho ukuxoxa lolu daba mhlambe babonisana ukuthi bayisolve kanjani le issue noma kube into ephelele kunina nobabili nje. Ayaphelela kuthina sobabili. Angaze ngize ngibaxoxele lutho angangibaxoxele lutho babona nje ngami sengifika nje ekhaya. Ngathi mina ngisazolungisa okuncane ekhaya ngangawavezela ukuthi okuningi nokuningi. Yebo. So mhlawumbe ngoba nobaba sizombiza egcineni sikhulume sonke sizwe ukuthi mhlawumbe udaba lihamba lifika phi. Ngokwakhe enhlizweni phakathi besides izenzo zika baba. Usambone umyeni wakho noma nasenhlizweni usudelini? Hayi yena ngisambone umyeni wami bakithi. Ngiyambona usawu. Lo bakithi uyangikhombisa ukuthi uthando lusekho. Yebo. Okay. Uyikhona nje ukuthi nibanga lokho. Kuphela nje ukuthi nje mengase kulungiseke lento engicelayo nje kuyena izinto zingabuyela esimeni. Yini exactly oyisabayo ma usabo uma bengane noma usakwazo nezingane hleze mhlawumbe engabehave kahle? Nabo mama bengane bayakhulumisa. Bayakhulumisa umama bengane. Yebo mhlawumbe mesingase sibe babili singakwazi ukubambisana. Yebo. Ngaza kwethu asinquma amakhanda sishiye idikiza zinjalo ngoba vele udaba liphelile okubalekile ngathi ukuthi masithole lo ozosho ukuthi washiyelana emendweni bese ke siyathatha sibhekana kubaba ukuthi ubaba kaye nama ekhuluma le ndaba uzomisa kanjani ngalolu daba sizohlangothi kodwa ke okwamanje sigijime siyoza ukuthi Ndlovukazi Mamdepane uthini mayekhuluma nobaba before hlangane sonke. Ngokhulitho bangicela ukuthatha le thuba ngiphinde ngibingelele imbukelo weBlack Life TV ohlelweni lwethu esilithanda kakhulu luthi wabuyelani emendweni. Sibonga kakhulu uKings Chaka wakaluqa mina ngimbiza ngonondaba ngokuthi asihlaleleke yabo njengenhloka lead. Niyazi ukuthi ngihlezi ngimnikeza indawo yakhe bafowethu. Anyways angasimosha isikhathi ngokukhulu ukuthobeka ngicela ubingelela ubaba oseduze kwami engihleli naye khona la. Ngibamkele ohlelweni lethu esilithanda kakhulu babukeli beBlack Life TV. Sawubona baba njani? Yebo ninjani? Ngiyaphila nami. Siphilile nathi. Akuthukile nje ula ekhaya uthi kwenze njani?
Hayi kona kukhona okungithusayo kodwa futhi nje kodwa futhi awunankinga. anginankinga ngoba Yeah. thina siyesithembele kwabaphansi. Oh okay, beautiful. Siyakuthanda lokho ukuthi khona enikuthembayo. Kubalekile okuthembayo nje kufanele kube khona into oyithembayo umuntu. Kunjalo. Ngiyabona ukuthi ufaka indandatho kulesi sandla sakho saka left. Usashadile yini baba? Ushadile. Mhlawumbe nje khona okuphambanayo kulokho engikwaziyo mina ngikutholile. Hayi ngisashadile. Okay. Ngokhulu kithoba kasiqale lapha. Before siqala idaba lethu lonke silikhuluma siliqede. Ngicela ubingelele umbukeli nawe uzisho ukuthi uba owakwaba isibongo. Sanibonani nonke. Nginibingelele babukeli emakhaya kuzo zonke inkumbi zabantu ayizobuka le show esikuyona. Igama lami Mr Gumede. Njengoba sila ngibiziwe nama ngazi ukuthi kwenzekalani. Ngibona ngoba sengiqhamuka abantu sebezongiveza nje ebantwini. Ngifuna ukuzwa ngabo ukuthi ngabe njengoba thina sabantu esingajwayele la izinto zoma TV sijwayele ukuyingenela emsamo sikhulume nempepho ngabe bazokwenzani la kithi. Siyabonga ukusihlonipha baba, sibonga kakhulu njengoba usushilo nje ukuthi izinto zamakhamera into ongayijwayele. Kodwa ke baba ngicela ukuthi ukwazi nje ngizwe ngathi wakwashada. Hayi ngeke ngashada. Wakwashadela. Ngishadelwe. Namanje usashadelwe. Ngishadelwe. Umama usekhaya? Akekho ekhaya. Oh yilapho ke bengifuna ukuthi iqonde lapho ukuthi mengekho ekhaya uvakashile noma kwenzakalani. Akekho ekhaya. Uyephi baba bami? Inkinga enkosazana inkinga ezikweza khungatha kwasifika la ukuthi unkosikazi abesebona ukuthi kungcono adecide agoduke. Sisathi siyafuna ukuxoxa sixoxe into zekhaya kwangahlangana wagcina ehambile. Hawu ila isingenelela khona ke thina njengabantu bakwa Black Life TV. Engifisa ukwazi nje baba uma ungamind ngicela bandla ungitshele ngobudlelwane bakho nomama before nje nize nishade babunjani babumnandi ukuze sifike la ekuthenini sekuhlukaniswa yini manje yini le senza kube nzima umama aza decide ukuthatha impahla ekhaya. Nkosikazi wami. Kwakumnandi. Siqala sithi sakha lento le yalolu thando lwethu kuze kuyofika emshadweni. Ngezwe. Kwakumnandi. Ngokuthi ke niyazi ke bani ukuthi amadoda mesiphiwe izinto njengoba siphiwe kaningi. Okay. Siphiwe into zalapha emsamo. Okay. Nokuthi sikwazi ukubona izinto ezingale onongakwazi ukuyibona. Ngabe sengikwazi ukuthi ngesimo sokuthi unkosikazi ufuna ngithatha isithembu. Wow. Lento mina engayifuni. Mina ngibona ukuthi ngcono ukuthi mina ngilethe izingane. Ngandise izingane ekhaya, ngandise umuzi kaBaba. Ngoba njengoba ngila ngayitshena ukuthi isithembu into engingayifuni emzini kaBaba ngesimo sokuthi ngisibonile. Okay baba. Kokhokho bethu. Yebo baba Qaba. Ngiyakuzwa. Ngokukhulu futhi ukuthobeka ngicela ukubuza umama uyavuma ukuthi ube nomunye unkosikazi. Uyavuma uyena othi angibe nonkosikazi. Wena baba ngokuthi ufuna ukwandisa umuzi ubona ukuthi ingcono uphinge. Ngikubona kungcono akungcono ukuthi ngihambe ngikulethe izingane futhi le ngane engiyilethayo. Hayi ngoba mhlambane ngiyaphinga. Ngifuna ukuyicacisa lento. Okay. Angiphingi. Ngibuyisa izingane ezisuke zikhona. Ngiyibuyisela phi? Ngiyibuyisela kunkosikazi ngoba njengoba ngamletha la ekhaya unkosikazi. Ngamlethela ukuthi akazogada ikhaya. Njengoba wachelwa ngenyongo akabe ikhaya konke okuzala ekhaya akwakomukele. Njengonkosikazi achelwa ngenyongo wabikwa lapha emsamo. Funa amukele konke ngisho ngathiwa nkosazana ngisho ngathiwa ngiphatha imfene naye ifuna iphathe. La ekhaya. Ngisho ngathiwa ngiyenzani ngiyatholakala ngwile ngale mhlawumbe ngibona ngifica le funa yena athi baba asamse ekhaya. Okay Qwaba ngiyakuzwa kahle. Engifisa ukwazi ke mina ukuthi unkosikazi kusho ukuthi wena wawuthi akamkele ukuthi uzofika nezifo ekhaya ngoba phela njengoba uhamba utshala ngithi uzobutshala kumuntu oyedwa noma abantu abahlukene mhlawumbe siqale lapha. Akwazi phela ukuthi ungangingizi bandla Qwaba ukukhuluma nami siqaleni phansi ngithi mina Qwabeni wena mufisa ukuthi uhamba utshala kusho ukuthi unkosikazi ahlale endlini athola izifo ngoba phela khona izifo la emhlabeni.
or ufisa ukuthi wena kube umuntu oyedwa lo ongafuni ukuthi abe unkosikazi ozokwaziwa ozophinga naye ozolibutshela keni. Mina nkosazane ngifisa ukuthi mina ekade ngifuna ukwenza engikwenzayo nginomuntu oseceleni ukuthi angimtshenile unkosikazi ekuyena engimzalise izingane. Oh umuntu oyedwa. Umuntu oyi-1 engimzalise izingane. Kodwa ufuna azogana. Angifuna azoba unkosikazi la ekhaya. And lokhu engakwenzayo futhi naye uyizalele izingane azi lo nkosikazi lo ntombazane lo. So kusho ukuthi azivele unkosikazi ngifuna ukulalelisa kahle nkosazana. Yebo baba. Unkosikazi ingoba yena ngingafuni ukumhlukumeza ngomuntu ngosithemba ngifuna isithembu siyahlukumeza ngoba siyakhulumisa and nawe ndoda ugcina ungenako ukuthi ungasupport unkosikazi wakho okade umthanda ngenxa yesithembu. Ngiyakuzwa. Ingane ekufanele unkosikazi amukele izingane sisupporteni izingane kanye nalezi zakhe unkosikazi izingane ngoba uzokwakha asihlaleni phansi engikufisayo unkosikazi asihlaleni phansi ixoxe ngibe sengikwazi ukuthi mina ngiyohlala emsamo ngiye ngixoxele namakhehla nezalikazi ukuthi lo nkosikazi nangu unkosikazi uhambile manje sengifisa ukuthi makabuye mamukeleni futhi njengoba namukela eshado unkosikazi. Okay baba ngicela senze kanje qwaba. Ake sivele senze kanje ngoba unkosikazi ukhona khona la. Ake simsondeze noNdaba babe khona la. Mhlawumbe konke lokho usungichazele ngona. Mhlawumbe nami ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke neminye imibuzo engifisa ukuyithola kuwena. But angiboni ukuthi kufeke ukuthi ngikubuzele mina ngoba kahle kahle akuyena mina okade uganele wena. Angazi-ke Nkosi yami kodwa kuyena kade ushade naye. So kungcono yonke imibuzo engiyibuzayo nonkosikazi akwazi ukuthi aneliseke ngayo bese siyabona ukuthi soqhubeka yini lo muzi wakaGumede swakhe noma hayi sovele sihambe siyocela emadlozini ukuthi hayi nangu unkosikazi sihamba senivumelene ngokuthula. Ngikuzwa kahle nkosazana. Asenzeni kanjalo baba. Akube kanjalo akekeze nami ngiyafisa futhi kakhulu ukukhulumisana naye ngoba ngiyafuna ukuthi ubuyele lo muzi kaBaba ngoba uma engekho yena uyinsika ngifuna azokwakha lo muzi obaba mkhulu kodwa akwakhe ngongekho emthethweni nongabhaliwe ndawo. Kusemthethweni kubhalwe emsamo emadlozini ukuthi uzalisa umuntu ungamgani ungamshadi kunengane nje ezale umfazi eyozaliswa wena ingashadi yona ihlale lapha ihlale khona wena lebuthatha ingane uyiletha kunkosikazi wakho nawo. Isivumelwano senkosikazi kusithi uma ushada uyoqoqa ngisho umdlwane wakhona kulowo muzi. Ngiyabonga baba umfundisi. Uthathe ubekele eduze kwakho. Ngiyabonga baba umfundisi angakangeni khona ngizokwazi ukuthi engengihambisane nakho ngivele ngikusho kusa-eli. Anyways imbukelo Black Life TV asingawageqa amagula abafowethu. Njobe seshilo uQwabe walibeka udaba lakhe eThebeni ukuthi yena ngokwakhe ufisa kanjani. So sifuna ukubona ukuthi benonkosikazi wakhe bazokwazini ukuthi lolu daba bakwazi ukunderstandana bafike la ekuthenini okay nami ngiyakwamukela lokho okugcina kuphelile. Mina ake ngibize uKing my King azohlala la aze nayo unkosikazi sizwe kahle ukuthi ngempela ngabe yozala nkomoni asambe. Alright indaba kaShana kaMenza siphinde sinamukele esigabeni sethu sesithathu ohlelweni lethu olibizwa ukuthi wabuyelana emendweni. Sikhulumile ke isigaba sesokuqala wakhuluma uMtepana sesibili manje sizoyivala ke sizobona ukuthi ngempela iqhina leyaphuma nembizeni. Mamtepana Khamba kanjani uNdaba? kahle ntombi. Hayi ngiyaphila phela ngizothini. Hayi ngana kwethu ziyayishuka imbodlela ngiyabona ukuthi indaba enkulu. Ngikhulumile noma mhlawumbe ukhulumile nawe nobaba. Hayi ngikhulumile nobaba ngisasekhoneni kodwa ngoba ngihamba nawe ngiyazi ukuthi konke kuzoba right. Asithembe baba sibengelele njani? Siyaphila ndoda amadoda njani wena? Hayi sikhona athemba ukuthi yena babuGumede. Awuyena impela babuGumede. Kwabe phakathi. Hayi cha mhlawumbe ngiqale ngidedela umala ngoba uke wangichazela ukuthi kungani aphuma emendweni. Mhlawumbe naye akaveze isifuba sakhe noba bese khona ke sizwe ukuthi mhlawumbe nobaba mayekhuluma uzomisa kanjani. Ma ake ngidedele. Kancane nje baba. Uphuma emendweni. Ngezinye igama. Usho njalo kuyena kwena. Yeah. Oh, asike sizwe. Awuyazi leyo baba? Hayi ukuthi uphuma emendweni. Wona wazi ukuthi ngazi ukuthi sisashadile. Inkila itheka. Ake sizwe kuwe mase siGumede. Ngiphinde ngibingelele. Ngibingelele nakuwe baba. Wow. Yebo nkosikazi. Ngifikile la ekhaya. Ngizobaxoxela ngendlela engihambe ngayo ekhaya. Njengoba sishadile nje. Ngabatshela ukuthi indlela ongiphathe ngayo ngokuletha izingane ezihlukahlukene ekhaya.
ngithi mengithi ngicela sibonisane sihlale phansi sibonisane ngale ngane wena unqaba ngithi ngicela ongcono wenza isithembu ukuze sikwazi ukuthi sibambisane nale ngane lezi wena baba unqaba ngabona ke ukuthi manje kusho ukuthi ubaba akafuni ukungizwa kahle ngaze ngadecide ukuthi mangiye ekhaya ngiye ngophumula mhlambe nobaba uzobuyisa kahle umqondo eseyedwa ukuthi le nto engicela kuye yokuthi ngicela isithembu uzokwazi into egcineni angenzele khona kube yilokho nje futhi yebo Depan Yebo baba. Iyangidida mina le ndaba. Okokuqala into engididayo King. Yeah. Umama uthi wabuyelana emendweni nje ubaba bethuka. Boba uthu basayifakile indandathu. Boba uthu aba understandani kodwa futhi baya understandana. Ake ngithi khona ukunderstandana okwenyama kodwa uthola ukuthi inyama is more louder than the spirits. Does that make sense? Yeah. So I believe for the fact ukuthi ubaba ungichazelile mina la ukuthi yena unayo umuntu and uyedwa omsizayo ukuthi atshale ingane zakhe bese ayibuya athi ayikhulisa umama kodwa akufuni ukuthi abese akafuni isithembu ngoba isithembu uzosichaza naye indlela mina ngichazele ngazo ukuthi indlela angasifuni ngaso lesa sifuna umama but for me I feel like kwenza into efanayo nokuthi usesithembini ukuthi khona umuntu oyedwa not like uhambe mithisa yabo uhambe zalisa umuntu oyedwa nje okukhombisa ukuthi lo muntu avela ngene emagcekeni okhumede avela be permanent kwazi umama angale bekhulisa ingane zomunye unkosikazi so I don't understand ukuthi yini enzima kubaba ukuthi alethe isithembu noma ngabe yipi trauma nayo trauma experience anayo but still wenza into efanayo nje nokuba sesithenjini kodwa manje uyaphinga and uyakuphika ukuthi uyaphinga ake sizohlangothi lakho baba mhlambe kuyiphawulela kulokho singakhulumeli ngibingelele kubona bonke abalandeli Nkosazane yebo baba nawe ndoda amadoda Nkosi njengoba sila kuyingoba sizolungisa angithi kunjalo kakhulu sizolungisa njengoba sila unkosikazi ozela ngoba efuna inqubekela phambili nokwakho umuzi wakhe mengicabanga nanokuthi ufuna ukuzovula isifuba uzovula isifuba kuthene wena akakwazi ukukhuluma khulule yebo engakusho mina unkosikazi hayi ngisamthanda siyabonga unkosikazi wami and njengoba futhi ngamthela ngeinyongo wagaca wangena esigcaweni mina ngitshena nje ukuthi akasoza hamba futhi kuyangethusa ngiyayishwameka mengiza ukuthi sephuma kubo ekubeni akhe eshwa ngebhokisi ukuthi baba ngokwesizulu mhlawumbe understanding yami encane engaphelele ukuthi umuntu wesifazana oganile njengoba usho ukuthi uthelwa ngenyongo kusuke kufana nokuthi useflathela umuzi mayese hambe ohlala ekhaya insuku kunengxabana kunjalo automatically noma ngathiwa akashongo ngomlomo kuwe kodwa for the fact that sekuphela isonto kwaphela izinyanga engekho egcekeni lo muntu seliflathele umuzi wakhe wabuyela ekhaya osekuyinkinga ke ngokwazi kwami so ngicabanga ukuthi mina ngiyavumela nomama ethi ezochaza ukuthi wabuyelana emendweni ufana nomuntu osephumile emendweni sesingezwe kuwe baba ukuthi njengoba bebeka ngohlangothi lakho ukuthi ushawa lezi zinto athi yena akavumelani nazo kodwa wona baba uyayibona mhlawumbe sibuyele back kule yakho ukuthi yini yenza kube nzima njengoba Mdepanesho usithathe isithembu kunaleyo ukuthi uzalise ngaphandle ngoba uma wakhala ngaleyo ukuthi ubona ngazi ukuthi yona bange traffic kakhulu ngcono isithembu ikhona i-challenge onayo baba wona ngesithembu no ndoda madoda isithembu nje kushaya phansi ngonyawo angisifuni ngobani ngibone kakhulu ngesithembu ngibone ukuchitheka imizi ngesithembu ngibone izindlu ingangenelani ngesithembi izingane zendoda eyodwa angisifuni la isithembu njoba ngathatha ngathi unkosikazi ngamthathele ekutheni konke ngizoqoqela kuyena konke akufikele kuyena baba Gumede ukukhulumile ngosisigumede lokho kushoyo ukuthi ufuna ukuthi mase efikile ekhaya uyozalisa izingane kodwa ufuna ukuthi ikhuliswe yena ngikhuluma kuba kuyena phela umesisi unkosikazi wakho lo wamthela ngenyongo wacaca unkosikazi ungakhulumi phela akuningi ukuthi akukuningi kutheni usho konke okunkosikazi mesafika
umtshena senishadile abone ngezinto sezenzeka njengendoda ngoba uma uyindoda afanele kube khona la kufa umise khona umhlwenga ube sumvezela unkosikazi ukuthi wena umfazi la ekhaya ushadile la ekhaya konke uzolalela into yala ekhaya Oh. njengezingane ngifika nezingane ngiyazi ukuthi ukhona unkosikazi ngeyihlala engalambi futhi lezingane ngiyamtshena bese ngiyoyikhokhela ukuthi ngoba ngiyikhokhele izingane zami ayikho ingane ngikuthiwa angiyikhokhele Okay. Njengoba zonke uyilanda lapha njengoba ngiyilanda lapha ngiyikhokhele kodwa Zikhuliswe ngiyilandi ubani, futhi kodwa qwaba. Mm. kubantu bonke Mana ke phakathi kwayo ngifuna ukuthola la ukuthi ngiyakubona ukuthi umkakho uyamthanda uqale ngalela. Angithi andigama lothando kufanele kube khona ukunakekela, kube khona injabulo. Uyibhekile le injabulo kumkakho lo ufuna aphathe izingane zakho phela Good question. angithi mawulanda izingane ngaphandle uyilethe ekhaya ufuna uyilethe kwintokomalo. Yebo. Oqala izalwa uyena. Yebo. Zizalwa umunye umuntu. Uma engekho right emoyeni kuzokwenzeka engaphatheki kahle seyikhumbula umama. Nakya. Ozokwenza ukuthi lo yamama ongaphandle agcine sengena ekhaya manje sayingxenye yomndeni lento eyibalekelayo ukuthi ube sesithenjini. Yes, thank you so much King. angithi phela ndoda amadoda uma ngiyathi njengoba ngathatha unkosikazi uyena oyisisekelo somuzi wami Yeah. uma kukhona into eyenzekile ngoba hayi ngoba kusuke kuyinhloso lezi zinto zenzeka kuliphutha kodwa meselenzekile leli phutha ufuna ngiyikhokhele ingane ngiyithathe ngiyinikeze unkosikazi Hayi qwaba. Kodwa uyabaleka nempendulo Hayi qwaba. ukuthi phakathi kwayo njengoba uthando lwakhiwa ngenjabulo lwakhiwa ngesineke nokunakekela. Uyakubheka ngokuthi uma ngesikhathi engavumelani nento yakho nezingane kwaye ingane lezo oyilanda uyifake ekhaya ngeke iphathe kahle ngoba naye akajabule na. lokho kuyenzeka ngiyakuzwa umbuzo wakho ndoda amadoda and futhi kuyiwona ikona ukuthi phela iphutha mesuke selenzekile sekufanele ihlale phansi nixoxe manje leli phutha leli angalamukeli unkosikazi ukuze ahambe Mhlawumbe angibuza ugcina sengiduduma mamdepana. Ikhona into ocabanga ukuthi ngesithembi ngaphazamisa idlozi noma umsamo wakho. ikhona into engaphazamisa kakhulu umsamo kuhlala ngokukhuluma isithembu siyakhulumisa isithembu ngalesi awubi nesikhathi sokuthi uhambe ukuyohlala emsamo okhokho bakho ngoba nalomunye uzokufuna ngapha nalomunye uzokufuna ngapha kanti kungcono uba nonkosikazi oyi1 ngoba muthi namhlanje ngiyolala lapha emsamo ngiyolala lapha esigodlweni unkosikazi uya understand ukuthi hayi ubaba usesigodlweni Oh wena uthanda lokhu untanto uncelisa amawele. ngincelisa amawele kanti isigodlo sibalekile ekutheni uhlezi usihlonipha njalo njengoba siyabantu bamasiko njenganani nje ndoda amadoda ngikutshenge ngikhulume nje sengiyayibeka nje lento njengona ukuthi mhlawumbe naku khona into engifuna ukuzenza zasekhaya Yeah. akufanele ngidonswa ngapha nangapha amakhosikazi Oh. kufanele ngizile Oh. ngizilele ukuthi khona into engiyoyenza lapha ngiyoshisa impepho lapha emsamo ngizilele lamakhehla lawa engiyokhuluma nawo lapha emsamo Hey. ngizozila kanjani kukhona abafazi abawu2 phakathi egcekeni Abafuna uhlala befile. abafuna ukuthi nalo udinga mina nalo udinga mina Ngiyakuzwa phakathi kwayo. Balambe bonke. balambe bonke bafuna mina labantu Hey, Depana. Engathi yakuthokozisa le. Ayingithokozisa uyangihlekisa. Yini? Uyayicontradict. Kune contradiction lapha yana kule statement sakhe. But ngifuna ukujombela ukuthi akube khona ukuphawula kwakhe nemibuzo engifisa uyibuza uma. But before ngengima ngicela ukusho ukuthi I contradiction la kubaba uphakathwa ile esekuthenini uyadinga ukuzila hlonipha idlozi. So akakwazi uncelisa still uyabancelisa for the fact ukuthi uyahamba yolala ngale yini leyo. Kodwa ke ngithi lapha kusebenza umthetho wakhe lapha ngaphandle ushini. Uthi kusebenza umthetho wakhe but Umthetho wakhe. akushintsha ifact ukuthi yena kunabantu besifazana abawu2 abahlezi belindile kunezitudio ezithi edinga ukurecorda yena Hey, urecorda macala. urecorda macala uzila ngasikhatsini ingane uyithola nini hayi usana ukungisukela kodwa asikho ke lapho ngokukhulu ukuthobeka ngicela ukuthi Imhlabo kakhulu le. no angirelate ukuthi ngizama ukubuka ngifuna iunderstanding so that nami ngizokwazi ngoba njengoba nina nifuna ninokudonsisana mina ngifuna ukuyaphakathi so inkingi ileyo so ngiyafunda nami la Kusho ukuthi phakathi kwayo la ungacacisa ukuthi
umehluko kephi ekutheni uthola ingane ngaphandle ubalekela isithembu ukuthi sizongcolisa umsamo Yes. kodwa manje ingane uyayithola ngaphandle lokho akungcolisi umsamo. Danko. Yaphendula baba. Okay ndoda amadoda. Kulokho ngoba usuke wazi nawe uyindoda. Ukuthi kunento oyenzayo engekho emthethweni. Ngoba uma wenza into engekho emthethweni kumuntu ongavanga umbike emsamo, usuke wenza iphuthu, usuke wenza icala. Kuloko uyalapha ubuye njengendoda eyasemzulu uhambe uthatha izinto zokuhamba uyogeza. Ugeze ube subuyela ngaphakathi emsamo. Kwenza ngani pho Kwesithembu-ke. lapha yana esembini? Ibe khona phela nokugeza sithini kodwa asidlulele kuma ngeke usethule kakhulu ma ake Nami sizophawula kwakho. nginenkinga. Mrs. Awukhulume mfethu uzizwa kanjani njengoba usumzwile nje baba ekhipha konke. Uthini King kuthi uhlubu Uhlubudlu bekhasini. nakho ke. Yebo ngiyayizwa leka baba. Angazi ukuthi ubaba kukuphi ekutheni anqabe sona isithembu. Ngathi ephakamisa iyafana makancane lento mic. ayenzayo. Sondeza kancane mic. Yes, understand. Iyafana lento ayenzayo yokuthi aphumele ngaphandle nokuthi unesithembu. Exactly. Ngiyacela nje ukuthi ubaba akangilalela ulalele wami umbono ukuthi ngicela nami ngicela isithembu mina sibe khona ekhaya ngoba vele uyakwenza Kwenzeke ngokomthetho. ngokomthetho ngoba kuzokwenzeka ukuthi lo muntu amtholisa ingane ngaphandle naye futhi uyadlula kwezinye indawo sengijika Nakha. sengithola izifo mina Nakya. kanti uma ngazi ukuthi kukhona lo munye umuntu la ekhaya angeke kuze kube lula ukuthi ngithole Kungcono nigule nonke nila. ngicela nje ubaba akahlisa umoya sibonisane kahle ekutheni sibuye lesi sithembu sizekhaya Ngicela ukudedela lapho mesisikomede Yebo. nokuthi abantu besifazane bayisebenzisa izinto. Yebo, Most special akekho umuntu wesifazane othi ena ufuna ukulala nomuntu wesilisa ngamshadi. Yebo. Njoba yena emchazelile ukuthi uganelwe khona unkosikazi wakhe uzofuna ukukhipha. Yebo. So konke lokho kuzowenza ukuthi wena impilo yakhe ingabi right izinto zakho ngahlangani ngenxa yezinto imoya ebuya nobaba. Hallelujah. Yebo. Thank you. Manje awungithatha ungibeke esithombeni. Ngiyabona ukuthi wona nobaba niyavumelana makuziwa kwezenkolo yasemsamo. Emntwini othi wena ngangena emzini wakho. Ufisa kungena umuntu enzoqala phansi nemfundise ngedlozi noma umuntu vele osuke senedlozi noma mhlawumbe ngoba ngeke ngizwe lesithembu ukuthi kuye ukuthi lo mdala kuba uyena oshayelela ubaba. Ucabanga ukuthi ifuna ihambe ngalo line noma uthi wona noma ubani ongaqhamuka nobaba ungamamukela. Hayi cha ngeke ngamukele nombani ungcono ozokwazi umthetho walapha ekhaya ukuthi la ekhaya kanjwa kanje kusetshenziswa idlozi aqhubeke khona not ukuthi ngizoqala phansi mina ngimfundise ukuthi edlozini kwenziwa kanje kanje But mina mangenibuka ababugomade noma nisasothandweni man. Oluningi kakhulu ngiyabona nithi nina nobabili nisengabashadikazi futhi kuyathusa nanokuthi ngiqhamuke endaweni engafani njengamanje kodwa for me ngathi ngiqhamuke endaweni eyodwa ngihlala endlini eyodwa ni right. And basawuhlonipha nomshado. Manje ngiyabuza ukuthi yini eyenza ukuthi ngempela ningafiki esivumelane ngoba ababugomede mangathatha ipoint kama angisho ukuthi ngicheme naye kodwa ngifuna ukuthi sibalance la. Ngiyakuzwa njengenhloko yekhaya kodwa inhliziyo kama ibalekile kusho ukuthi nenjabulo yakhe ibalekile. Mhlawumbe ubungezami ukuhlala naye phansi nibone ukuthi niqhamukanana enganisebenza nowabili. Kwayilezi ingane saziye khona ke zikhule ngaphansi kwenjabulo ngoba njengamanje mayekhula uma akekho sekufana nokuthi manje ilahliwe nje esigangeni. Ingane inakekelwa kakhulu umuntu wesifazane. Owesilisa noma engakhona ebo babezama ukwenza konke kodwa kwenzeke konke. Mina isicelo sami leso ukuthi ngeke nikwazi ukuhlala phansi mbona uma usevezile ukuthi wena babugomede umbeke eceleni mawubeka imbona awufuna ukuthi abe nolaka lakhe naye. Ndoda amadoda. Ake ngehle ngezantsi. Hawu. Ngehle ngezantsi kunkosikazi. Kodwa engizokucela kuyena ukuthi ndoda amadoda akuye kube njengonkosikazi ngoba ngamthatha ngimthanda. Kubo yena ozonginikeza unkosikazi azolekelela naye ekhaya. Oh yeah. Hayi, uyabona ke shoda umuntu phela akwazi ukukikiza. Yeka semlazi lo mkikizo. Ngosemlazi kusukela Semlazi lo nini? mkikizo ngiyawuzwa. So uthi baba uma kulungile engahlanganisa indaba yesithembu. Njengoba esifuna ukuze athole nawe injabulo nokukhululeka. Akeke kube uyena ozongifunela ngoba angeke mina ngithi ngiyolanda isithembu ngoba mina bengingasifuni ngoba sesithando yena. Uzongakha naye ukuthi ngisithande nami. Mam, uyazi. yebo ngiyabonga kuphakathwayo ukuthi kugcine
ngikwazi uvo lami nami lizwakala qwabe. Hawu Nkosi yami. Kodwa ke ma omunye umbuzo engifuna ukuba nawo ubaba angifuni sizibe leyo ukuthi uthi yena kwi-experience yakhe isithembu sinokungcokozela okuningi. Futhi ke singamphazamisa esebenzini wakhe wasemsamo. Iliphi iqhinga uma eza nalo lingalekelela ubaba ekutheni lesi sithembu sifunayo singagcini esethi uyayibona ke into engangisho nkosikazi. Sinibona senibuya futhi la nizothi ayilunganga le yanto. Iqhinga lami ukuthi umuntu engizomthola fanele kube umuntu engimaziyo engimazisisa kahle. Yebo. Bese ngikwazi ukumfundisa ngendlela esiphila ngayo ekhaya. Ngicabanga ukuthi leyo ndlela iyona ezokwakha ukuthi kube nenqubekela phambili ekhaya. Depo mina ngiready nanto. Nami ngicabanga ukuthi ngoba nje vele segcine ekuthenini ubaba I understand ukuthi lento ade ibalekela still yenzeka. Nje bade umbuzo ukuthi yena i-experience yakhe nama traumas that anawo yena ngesithembu. Mina ngibona ukuthi usezo experience another thing of having ingane engazali umama kade ehlukumezekile engayithandi ingane ngoba uzongayithandi ingane mengathandi lento eyenzakala egcekeni. Kuthina nje abantu besifazane sikanjalo and as pretend you understand kuzoba ngcono mekuthi umama yena oqhamuka nomama but at least nobaba naye phela kabe nawo umbono ukuthi hayi uyambona umama angayikhetheli umuntu othando yena baba ngajabuli khona kuzoba nokuthula kube mnandi nasegcekeni. Kodwa omunye umbuza ke baba ulo sethini ke lo siso sezalisa ingane zingaki zona ithini into yakhe. Yes ithini into yakhe ngithi ngifuna ukuyakona. Phela usale ingane manje uyilethile ekhaya mase udecide ukuthi uyawushintsha umqondo uyasidinga isithembu awuthe kuyena usithanda nakho kusuvumelana nomama mama. Into engayisho mina la ngalo uma wengane kuvele no baba mkhulu thina sambisa ngosiko lwesintu. Okay. Baba mkhulu bebethola izingane babengashadi lo onezingane babeshada osuke eshada intombi alanda intombi azoyifaka ekhaya abese ethatha izingane ayibuyise izogadwa unkosikazi ngoba lo sekukuningi akufundile ngaye. Niyezwa njalo bafana ufuna impilo entsaqale phansi phakathwa Mnguni salwaza sizalo uma sakwamnguni so lento nje I am so flabbergasted like I am dead. But ke si happy ngoba Nikhona cha at least kukhona la nivumelana khona angazi le statements ka baba cha angingeni kusona esakhe sakoqwa so I feel it kubhlungu shame nje kodwa igcineni makuthi nizogcina nikwazi lokuvusa umuzwa kwaphakathi athi nasithanda ukubona abantu behlukana sithanda ukubona abantu bethandana uthando la phambili uthanda into enhle uthanda into yokunakekela uthanda into yokuvuselelwa uthando into yokuhlala iveza lomphakathi uthi nathi siyakwazi ukusharisha uthando because nezingane lezi nezizele mayekhulu uthando longekho zingakhula inenhliziyo ezimbi zazi ukuthi kuyazaliswa kushiyo zaliswa kushiyo kanti ifuna ikhule ngaphansi kothando bese yibona ukuthi ubaba noma benza lokho nathi ke asenze okufana ngaleyo ndlela sakhe sizosithule masinokuthula. Into engayisho nje mina kumfo Gumede ngingathi ngiyabonga bophakathi waboqwabe wabuya unkosikazi ekhaya ozovusa umuzi ngithi angibonge nkosikazi. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu nkosikazi. Asuvuseni lo muzi. Sokhumuzwa koGumede lesimini. Ngiyabonga. Kanza kwethu sibonga kakhulu ukuthi nithamelele lesi siqephu sethu sohlelo owabuyelana emendweni nikubonile ukuthi happy ending yathi ihamba kanjani otherwise bomtepana secret Ayisigrand mfethu bafethu fanele understand ukuthi amanye ama challenges ngeke belula so ngicabanga ukuthi nabo bebedlula kulezo zinto ekuthiwa yini ingqinamba zothando so bakwazi ukuthi bona behlangene with iBlack Life nayo sakwazi ukuthi sisize ukuthi baphinde bakwazi ukubuyelana kodwa bafazi nifundile nimzwile utheni uqwaba ehlalani ngentombi bafethu ngqabani ningarecord isimo papa yini Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma
omama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Is there Black Life?